Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane. Ngizocela nje ukuthi ngixolise kakhulu kulo muntu kade ekhuluma la engikhuluma naye ku WhatsApp. Umuntu engimsizile, umuntu engimthumela iphasela, kube ne-comment la ethena ngithe mina angithandi ukuthi ngibongwe la ku-TikTok. Umuntu akeze kuphi ku WhatsApp wami. Lona engimveza la ungowokuqala ungogcina ngimveza la. I-comment le engithena angiyithathe kwamanye aku WhatsApp wami. La nanti ibhodlela eli-green. Uma unenkinga, izinto zakho ivalekile, ungazi ukuthi uzoyivula kanjani, ungazi ukuthi uzokhala kubani, esabelephi. Thola nanti ibhodlela eli-green lokugeza. Ugeze into zakho mayivalekile, ungazi ukuthi icofwaphi. Uthole nananti elizogeza idlozi lakho kukhanye zonke into zakho uyivuleke. Nake le comment engikhuluma ngayo. Le comment le ngithi angiyiveze kunina ngoba kukhona kade ngibuzile ngayo. Wabuza uthi mkhulu, njengoba uthi awuthandi ukubongwa la, ngazi noma debuza ngoba akathembi noma uyathemba noma ufuna nomuntu omasi noma ufuna ukuyibonela. Ngithi ke namhlanje angiveze, ngithathe nansi i-comment komunye kade ebonga kuphi ngale yana ku WhatsApp wami. Ngiyaqala ke ngiyagcina ukuveza la. Omunye maye sengasho i-comment efuna ukuvela efuna ngimvezela ngeke ngisamvezela. Ngithi la angiveze ngoba ngaze ngize ngiveze before. Ngoba manje umuntu abanye bangontomasi njengalwade ebhala i-comment naye untomasi ufuna ubona ngempela ukuthi lezi zinto ziyasebenza bakhona nababongayo. Sengisho ukuthi ke niwona ke lamabhodlela la imiphumela yawo le. Into zakho mayivalekile noma ulithenga libe lodwa bagezise ekhaya, ugeze nawe uthole nekhombo yalo mase into zakho ziyakhanya. Ngiyaqala ke ngiyagcina ukuveza lento engiyivezayo la. Lento engiyivezayo la lena semva kwami akufanele ngiyiveze. Akufanele ukuthi inkulumo yami nomuntu engimsebenzayo bese ngiyayiveza la. Kodwa ke ngiprovela lo kade ngibuza, sengiyamphendula. Yena ucommentile kwenye video yami. Angase ngiyayidelete ngoba lama comment la angiwathandi kwesinye isikhathi. Abanye ke bayazi ke mabebuza izinto. Uzothatha umuntu uyabuza bese mina ngivele ngiyayidelete ngoba uma khona into oyifunayo ke mthola inamba yami la. Ukhulume nami, ubuyele kimi mina ke